Mfowethu ngakashelwa nginebhadi lokushelwa abantu besilisa angazi noma bayibe ngibonise ngathi angazi ngike ngibhale na ku Facebook ngithi bafowethu ngistraight ngakashelwa mfowethu umzalwane oshadile umzalwane oshadile ngeke ngize ngikhipha ama details amaningi ngoba bosheshe bembone usathane futhi wenza ngamasibomu ukuthi these things ziqhamuke ngesikhathi empilweni kushubile kushubile ungenawo ngisho utamatisi wangishela lo baba lona wangishela wathi wazoyisibuto buto kamnandi ngiyakuthanda ngifisa ukuthi ube umuntu wami indoda straight engathi miqhamukalana mfethu ungayicabangela ukuthi yenza lezi zinto ngoba nje indoda straight and to make things worse uthi mase sixoxa ke uthi umshumayeli amthanda kakhulu uMama Madlala lo senqotho ngithi awuyini umthando uthi hawu ngoba uyashaya ushaya izona ushaya itabane nani kodwa lento wena uyayenza behind angishele lo baba angithole ngesikhathi mfowethu kushube ngempela ngesikhathi esishela wayese screenshot ibank account yakhe ibalance wayeseyisenda ukuze ngithi mangiyicabanga le ndaba yokushelwa uqome ngibe ngizokhuluma iqiniso phambi kaNkulunkulu naphambi kwabazalwane I was tempted lo baba ushadile njoba eshadile uma kungena icall kaNkosikazi njengamanje la fanele uthule wena ungaphefumuli unefoni uyifake ku silent ngoba njoba efoni uNkosikazi fanele azi ukuthi uyedwa la bekhulume wena uthula ungaphefumuli awukwehleli kuze kuphelele call le ngenxa ukuthi ufuna ukudayisa ipicture konkosikazi ukuthi I'm faithful to you